Ufuna ukuzoma lo. Akithi ufuna ukuzoma phansi. Futhi ungathi ukhona. Hayi bo Madlamini. Madlamini. Hayibo. Madlamini phansi ntombazane. Madlamini. Mlethe la. Thobi siqonhlasela phansi. Ngifuna ukukhombisa. Ngifuna ukudadala ukuthi ngifuna ukudadala. Ngithula la ingane mina. Yamba ukwenza nomthakazi. Awuthi uphora bayi. Uyamba ukwenza ingane. Kumbuzo wami usinkulu. Onaso isikole kwakho sengane. Kahle. Wathi ufuna ukukhulumisana noMadlamini. Kodwa wena manje usulokhu uphaka. Ngaselo umthakathi. Ngaselo umthakathi yamba ukudanza. Ngaselo umthakathi. Uyasivuna ingane. Madlamini. Ucela uhlale phansi sikhulumisane. Uyasivuna ingane. Ucela uhlale phansi ukuze sikhulumisane. Hayi umthakathi ngempela la. Madlamini lalela. Madlamini lalela. Yazi nebalekile. Nginibingelele Mzansi igama uSandile wakamagwazi Sibongo and welcome to another episode of Abangani Bethu. So thina la ekhaya senza lento emnandi kakhulu bafowethu siza abangani ukuthi bahlale phansi balungise zonke inkinga abanazo emnganini babo egameni lobungani. So nawe mntaka baba if uhleli lapha ekhaya kukhona umngani owagila okanye usagila namanje ungabusayihlupha bevela usithinte lapha kwi-email yethu umjoloshow@gmail.com ngiphinde umjoloshow@gmail.com then emva kwalokho sibe sikwazi ukuhlala phe kodaba lakho mara kwamanje akwenze lento esithanda ibhadi bafethu nisilike nisubscribe kube busy nje lapha nje nibanga isicefe esimnandi because thina sincanywa ibhadi nani ngiyazi ukuthi sincanywa ibhadi mara kwamanje ukwesibone lo mngane namhlanje ukuthi siphatheleni khala ngani makati khala ngobisi so bafethu masikhali phinde nginamukele Mzansi kwishow yethu esibiza ukuthi abangani bethu so njengenjwayelo kusayimina uSandile wakamagwazi Sibongo but ke niyazi ukuthi mase ngihleli kanje ngibambe le composure so sengingahambi ngedwa so sengaba nomuntu okuyena osibhalele wasitshela ukuthi unenkinga enkulu ufuna thina singenelele kuyona ngale umusha isikhathi ngeke lo ngidonsise ngizothi izintambo zami ngini kuma girl angitshela ukuthi khambani mo girl njani ntombazana Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila girl. Awusho man. Awuqale nje ukuthi uintroduce ukuthi ngubani wakabani ukuthi usuka kuphi nendawo. Oh igama lami nguzodwa ngakaHadebe ngisuka eGreat Town ngokuhlala ngila eThekwini. Okay, usuka eGreat Town? Yeah. Okay, sharp mama. Welcome to the show ntombazane. But ngale ngomusha isikhathi nje ufuna uchaza istory sakho from the beginning until ekugcineni for umuntu ongazi ukuthi sikhuluma ngani namhlanje. Oh, hayi la nginenkinga la kamakhelwane wami owumngani wami ofana nodadewethu. Sure. Shuthi nginengane la ina 14 years. Yes. Okuthiwa usiphi igama layo. Sipho, okay. Nje ingane zethu zidlala ndawonye zishaba yonke into ndawonye. Hayi ke dukuduku umakhelwane wami wagqekezelwa. Ngoba niyazi ke nani ngiyagqekezwa yonke imisi. Sure. Kwaba ibhadi lakhe kwagqekezelwa ku. Mayagqekezela umakhelwane wami seyafika usethi ke usipho. Hayi. Ngibamba ngenzansi. Umbone kanjani ukuthi uSipho ethi nje ngithi uSipho ogqekeze kwami lapho ngithi untshontsheleni uSipho kwakho usho iTV engaka nje hayi ngithi ngisalalele esho nefoni ngithi mina hayi makhelwane ufika ngolaka ke lapha hayi nokuthi mhlawumbe ufika ngomoya omuhle hayi ngithule hayi uSipho umntana nami angisamtholi kahle hawu Sipho uyabona nje ukuthi akusayena ke manje. Saqhamuka ke manje amaningi amahlebezi ke ngapha nangapha kuyakhulunywa ke manje ingane yami iyantshontsha iwukuthi nasesikoleni kuyafeyila ke manje. Hayibo. Kwenzakalani ngempela? Hayi ngizame nami phela ukuthatha amanga. Ngoba phela nami ngumZulu ngithi ngeke. Ake ngiyozula lengane le. Ngiqale kubathandaza. Hayi belekhuza bememeze bethi umakhelwane wakho ingane yakho iloyile. Hawu. Yey ngivela phela amandla mntanami angazanga ukuthi kumele ngenze njani angazanga ngoba manje ngithi ngiyabheka la muntu bengithi udadewethu akanafakazi ukuthi ingane yami intshontshile lento kodwa namhlanje ingane yami iyangigulela lapha endlini. Okay ma ungangizwa kabi ngiyasizwe sakho ntombazane igula ndlelani ingane yakho? Yey ingane yami kwamina lo ngitshela nje anginafoni ke manje futhi hayi ukuthini ithathela ngisho dadewabo ebaleni ke manje into ebingakazi yenze le ngane into ebihlezi ikhuzo abantu odadewabo nabafa ukuthi nansi indlela kanti yena ke lo uthandi lo wayekhulumile songa wathi hayi umuntu uzobonakala manje lento ngiphethe kabuhlungu ngoba kanabo ufakazi kanalutho kodwa uzokhomba ingane yami angazi ukuthi ngibangani naye. Imake mokho ngikuzwa kahle mayethi umuntu uzobonakala wayeshoni lapho ngifana nawe yabo ngifana nawe mntanami kodwa manje mina hayi angisaboni kahle lapha endlini yami. So usola uMadlamini for ukugula kwase. Hayi uyena. Usho kanje? Hayi uyena. So ufuna senze njani ke mama thina senzeni? Sikwenzeleni? Mhlambe mina ngake nimthathe ke nimlethe la
Yena uMadlamini. Mhlawumbe uzokhuluma iqiniso. Ningibizele nje yena mhlawumbe nina ngoba akanazi ngoba lapha sebukisele ngami. Hayi ubukisele komakhelwane mina ngilutho. Okay. Ngikhulunywa ngapha nginamahloni mntanami. Okay mama. Nguzwa kahle malawo. But manje wentombazana silungisele phansi mina. uSipho usho ukuthi uyagula kangani, uyagula ngokwekhanda, kwenzakalani ngayo? Hayi, uyafeyila esikoleni manje. Usake ephume ngaye esikoleni ejike endleleni ngizwe ngabantu kuthiwa nangu uSipho uhlezi lapha ya nangu uSipho uyabo. Umntwana ebe right. Umntwana ebe right. Ebuye ecele mina ngimsize ngama homework. Namhlanje ngisayazi yonke le nto leyo. So lo Madlamini ngezenzo kaSipho. Hayi, sithi nje esongile impela. But uMadlamini umsola ngaliphi? Ngihambile ngaye emntwini wathi lo muntu engixabane naye uyiloyile lengane. Akekho umuntu engixabane naye mina kuleya ndawo. Ngaphandle kwaMadlamini. uMadlamini lo uthandi. Alright ntombazane, ngale umusha isikhathi ngeke lo ngidonsisa kakhulu. Ngizodonsa uMadlamini simbeke lapho simtholile, yabo? But ke mina ngifuna ukuthi sikhulume nawe. Sisasodwa so2. Uthi okay. Masibiza uMadlamini simbeka lapha. Yini ofisa ukuyikhuluma kuMadlamini wena? Ufuna kwenzakaleni emva kwasoko le story? Ngifisa uMadlamini esizingane nami ekeyihambise la akayilo yakhona. Ngoba mhlambe phela ngenze kube ulaka yekhona uyazi mina ngazi. Engisize nje isixazululo sokuthi ingane yami ilapheke. Alright. Ngoba angazi sibangani nalomuntu. Ayangazi. Alright. I know my sister. Njengenjwayelo, umsebenzi wethi loyo vele ngizomdonsa uMadlamini ngimbeke la. Achazise lakhe le story. Nawe ngikuzwe isethi lakho bese siyabothi ngele siqeda kanjani, yabo? Hayi, ngiyangajabula. Mzansi selizwile ayikhulumisi umama ukhala ngokuthi uMadlamini uyamsola ukuthi ngempela unesandla ukuthi ingane yakhe igcine singathi ayikho right because ngathi siyanjelwa nayikanjelwa ikhanda mama. Hey, so ingane ngathi naye silahlelwe umqondo watwadi but ke usola umakhelwane njengenjalo vele umakhelwane hlezi basola but kuzombeka umakhelwane la achaze isethi yakhe le story bese siyayibona ukuthi le siqeda kanjani nalokho umusha isikhathi bafethu asidonsa uMadlamini sikhulume naye sibonse le sivala kanjani. My sister? Unjani butwami? Ngiyaphila ntombazana njani? Ngiyaphila. Ngikhona man, ngikhona. Ngale umusha isikhathi nje sisi ngicela uzazise ukuthi ungubani wakabani nothi uzokuphi nendawo. Uthandi ngokadlamini. Oh yes. Yes Madlamini. Ntombazana, le muntu engihlena ngabe yamazi? Mazi kahle, uzodwa. Uzodwa. Umazi kanjani? Umngani wami nje ngathi uphila nodadewethu siphila lo mpilo nje. Omnandi. Emnandi. Inhle nje into yenu ayikhulumisi. Yidla ayikhulumisi. Number 1 ayiklinike lo nto le. But ke mfethu ngengisamosha isikhathi kakhulu because yena uzodwa ukusondezela ukuthi nikhulumisane because khona udaba afuna nikhulume. But nje ngaloko ngimosha isikhathi sithela yena umama uzodwa akutshela ukuthi kahle ukubizeleni la kuhambani ithini into. Hayi inkinga ungamnika ithuba. Alright. Mama nangu. Ungamangali ke Thandi ukubona sisesila. Kulelo hlelo lela ngazi ukuthi abangani bani kodwa nje lona ke. Inkinga yami ile kaSipho. Hayi ngisanike yona ntombazana. Ukuthi umntana wami wamphondo wathi untshontshe iTV yakwakho. Umntwana ona 14 years. 14 years Madlamini. Uthi untshontshe iTV. Into engiphatha kabuhlungu Madlamini ke akusagcinanga lapho. Hayi ingane nami ke njengamanje. Iseyinkinga njengazazi. Iyaphambana. Hayi indaba yabantu bethu. Madlamini ingane nami wayenzani? Kanti wayezodwa ubona ukuthi ingane yakho njenge iphara yathathwa yimina wayothi vuhlu ephareni noma uphara nje ususe lapha kwakho. Noma uphara nje uqale lapha kwakho ngokuthi Madlamini uyafukamela ukwazi ukuyitshela urongo no right. Madlamini ngiloyile ingane nami. Ima kungibizela uyiloyileni. Ungibizela namakhamera lawo ngoba mina ngiloyi ingane yakho ngingathi ngiloyelani ingane yakho ehlula wena ngathi ngiloyelani. Hayi bo Madlamini. Yimi into ngibizela la. Hayi bo Madlamini. Umhlangano la ngibizela wona. No Madlamini uthe uthongibizela umhlangano. Madlamini. Hayi Madlamini lalela. Lalela. Uthongibizela umhlangano. Hayi ntombazane lalela ntombazane. Hayibo. Ntombazane. Madlamini uyanqena nokuhlala phansi ntombazane. Ngihlaleleni phansi. Madlamini uyamqhela. Angangisusa la ngisukhona ngishisa umsebenzi wami. Madlamini lapha ingane yami. Ingane lapha Madlamini esanganayo manje. Ayikho lonto. Usipho good boy. Wena wazi kahle uhlaza unqoma wena lo. Good boy kuphi nje seyaziwa Ilomona lona nawo Madlamini lapha ingane yami Madlamini. Madlamini lapha ingane yami nje. Ayami ingane. Madlamini. Hayi Madlamini angisabi ke mina. Hayi angimusabi phela mina ngeke ngimsabe. Ingane yami iyagula njengamanje. Bonakala ukuthi lento uyasaba lengane zakho. Wemadlamini la mina nje ingane zakho wena. Madlamini ngithuma ukujwayela kahle. Noma zirongo sephuthela. Ngithe loya ingane. Uyenziwe imini phara. Lapha ingane yami loyiloyile. Madlamini. Awuloya abanye abantu.
Awuloya abanye abantu hayi ingane yami. Wena iphara. Wena iphara. Ngicela uhlale phansi. Uzwe kahle bese kutheni. Uthi si right Usukamela ingane wena mama yami. Uhlale phansi. Uzoma lo. Akithi uzoma phakathi. Futhi ungathi khona. Hayi bo Madlamini. Madlamini. Hayibo. Hlale phansi ntombazane. Madlamini. Thobisa inkonhlaselayo phansi. Ngifuna ukukhombisa. Ngifuna ukudadala futhi ngifuna ukudadala. Ngikulela ingane mina. Yami ukwenza umthakathi. Ukuthi uphora bayi. Uyambona kanjani? Khumbuzo wami Yimo onaso isikole kwakho sengane. Kahle. Wathi ufuna ukukhulumisana noMadlamini. Kodwa wena manje usulokhu uphaka. Ngaselo umthakathi. Ngaselo umthakathi yami ukudanza. Ngaselo umthakathi. Uyasivuna ingane. Madlamini, ngicela uhlale phansi ukukhulumisana. Uyasivuna ingane. Ngicela uhlale phansi ukuze sikhulumisane. Hayi umthakathi ngempela lo. Madlamini lalela. Madlamini lalela. Yazi nebalekile ntombazane. Ukuthi ngi-understand iside lakho, ngi-understand neside lakho. Angihlanga phansi akazamaphaka. Umthetho wabamthakathi. Zimtshotshele yonke into. Umona. Uneshwe kangakanani izingane zakhe? Ingane zakhe endaweni seziyaziwa. Ziyaziwa. Khomba ubufakazi Madlamini. Shona kwami ubufakazi. Uneshwe kangakanani ukuthi Nginesho. Abantu abengilethela shothi uyazi. Give me one reason. Nginesho ayisezi kwami yangiyalazela. Ayisezi kwami lengane engayikhomba ayisezi. Madlamini chaza ukuthi uyenzeni ingane yami. Ziyazi iningezi. Chaza ingane yami ukuthi uyenzeni la kulabantu So ongabazi. ukuthi ayisezi kwakho yona ndlela obona. Ngoba Ifela lokho-ke. ngamtshela unini ukuthi iyona lengane enzalela. Ifela lokho-ke lengane. Okay. Ngiyamtshela unini. uMadlamini usondela ula eduze. Ngamtshela unini. Ufuna siphindele lapha na kuya nkulumo yami nawe. Uthe wena uMadlamini maselapha. Ufuna ukumtshela ukuthini ingane yakho yenzeni? Ingane yaMadlamini. Yenze ngala Sangehlisa umoya ke manje. Uhlisa umoya. Lalela Madlamini. Madlamini ingane yami. Uhlisa umoya. Madlamini wena uqalile waphonta ingane yami endaweni. Yaza Madlamini uqalile waphonta ingane yami endaweni. Ayiguliswa yini? Ingane yami kathi right Madlamini nawe uyazi. Imsulwa yona ayenzile lutho iguliswa yini? Uthema iqada lapha ingane yami. Ngiyazela usuka lo usuka khona uze la kumakhamera ngoba uzolona uzofuna ingane yakho mina ngiyilona uthi ingane yakho ngiyenze something. Bese shuthi uyalazi Azinyanga Madlamini. Inkinga zakho. Inkinga zakho ntombi seziyakuhlula. Madlamini. Yabona ufukamela ingane. Ngokuthi ufukamela ingane kunjani? Uza lokutshana ingane wazi wayifukamela izinto ezonke uyivuna. Okay, it's fine Madlamini. Angiphiki intombazane. Ngibuza ukuthi mina wakwayibuza na umqondo nje ubuyisa umqondo wakho ukuthi why esola wena. Uzothi ngihamba ngawumtshela ngathi zodwa ingane zakho lezi iyagangela ingane yakho. Yabona nje useyishitha futhi ngisho emphakathini. Ngisho nami nje ade ngu-auntie ngoba nje ngibiza lo ngane yami. Ayiseyishitha ngilahlekelwa into ngibeka izinto. Kanti ngithatha njengane ingane zami singene ntonto ngilahlekelwa amafoni, ngalahlekelwa i-TV nje. Anginalutho bhuti wami nje ngihleli ngizelana anginalutho. Naloko ngihamba ngawumtshela wena uhamba ngigijimela enkosini. Zasizongigijimela la kuma TV. Ufuna ngenze njani? Enkosini ukuhamba indawo engihlala kuyona kunesicaka Ngiyile kwasho ukuthi abangani bakhe. Ngitshela. Bangakuyela ngasala ngangedwa. Kancane Madlamini. Ngasala ngedwa. Ulungisa lento yeni. Enkosini kwafika kwenzakalani? Bafika phela bavuna yena lo. Kwathiwani? Ngabe ngisathe ngithi ngicela kulethe ubufakazi kwathiwa hayi kwala kuhlehla icala ngabona ukuthi hayi ngiyabambezelwa la ngathi ake ngize la. So nasenkosini babesola wena ingane yakho futhi? Enkosini bafike bangitshela ukuthi hayi ake sibe sikhulume sekukhona umyeni wakhe lo. Ngoba mina nginandoda phela ingane ngakhulisela. Manje mina ingane zami ngizenzela yonke into ngoba mina yakushikiswa yikona ukuthi ufukamela ingane ayikho indoda engahlala namahlonga ndlebe sisi. Yabona thina nje ubona sisawahleli nawe amadoda ingoba zonke futhi izinto zihamba kahle sinomthetho ekhaya. Okay Madlamini. Ngifuna ukuthola iside lakho ntombazane. Ngithi mina nangu umama la. Umngane wakho uyakuthanda nomakhelwana angisho ufikele nawe washo njalo. But ngiyaxakeka masuphakanye lo moya usufuna ukulwa. Ukuthi uyangibhedela ngendlela enakathoba ngayo mina ngizange ngigijime ngendune nto ngeza kuyena mama athi umama. Uthi hayi mama kunje. Yena ufuna hlale ombuzo wasumbuzo nje usina lakhe yini bhema ama drugs angathini. Yimini wonke owayibhema ama drugs. Okay, ilana ke indaba Madlamini. Ilana indaba. Umama la ukhala ngokuthi ingane yakhe. Isiyagula ikanjani ingane yakhe shuthi ngathi nasekhanda isekho right. Yebo. But umsolo wokuqala ngokwakhe usola ukuthi uwe onesandla ukuthi ingane yakhe igcine ihlanya ngoba kutheni azaza ngisothi nginesandla ngoba kutheni ngoba phela mina ngaya kuyena ngawumbikela ngengane yakhe yini edatha ngisole. Yini datha ngisole ngoba phela ngakwe ngenza umama mina ngahamba ngayena ngayolona ngawomtshela ukuthi Madlamini ikhuluma. Linda Madlamini yini datha ngisole. Madlamini uthemeza kimi. Ngafuna ubufakazi. Yeah. Akanabo Madlamini. Ungamuthi nafakazi udayisile izinto. Ngafuna ubufakazi akanafakazi mfana wami lo. Wangitshela ukuthi hey abantu bathi bayibonile abantu ingane ya 14 ne TV engaka.
Hawu bayibona futhi bayibona. Mawakhe. Bayibona. Ngithi mina yini edala ukuthi usole uMadlamini ukuthi unesandla ukuthi ingane yakhe. Yini into ungisola. Ithema iqala ke lengane sengithola ke nami ke manje nesesikoleni ke ama complain. Ngaya kumthandazi. Yeah. Mangifika lapha kumthandazi ngitshela kahle ukuthi nje umngani wakho lo mpela nje akafake nabathi umuntu uzobonakala. Isoka lakho Wathi uzobonakala. Yazi isoka lakho lomthandazo. Isoka lakho. Uyamkhuluzana. Isoka lakho lelo. Wathi umuntu uzobonakala. Mawakhe siyalungisa. Isoka lakho shuthi lelo. Isoka lakho usongigijimela abathandazi ngaleli nangeza kwena. Wena songigijimela abathandazi. Ingane yami phela egulayo uMadlamini. Ngeke ngihlale phansi ngirelaxe mina ezakho hlezi nawe. Khawumela kancane shuthi ifunzela ngokungasi. Ngokugijimela amakhame gijimela umsangana nehlo ngandlebe. Okay Mina kancane ngizohlalela phansi. Madlamini. Kwakumele enze njani ingane yakhe igula kwakumele angayi kumthandazi. Wakhipha igama athi mina uzongihlawula inkomo walikhipha. Walikhipha igama umthandazi. Wakhipha igama. Wathi umthandazi lo muntu ofike kimi ozongiphointa njengangipointa nje. Vele ngakhe iyatshontsha. So umuntu Iyatshontsha vele Uya kaphointa ingane abathi ingane yami intshontsha kithi. Iyatshontsha. Okay. Umthandazi ke wafike washo wathi hayi lo nje ofike wathi wakutshela ukuthi wafikela kwakho akekho umuntu okafika mina kwakho. Nangu So Madlamini asibuyeni lana asihlanganiseni because ngithe nabangani yazwana. Yes. So asibuyeni lana ukuthi okay sharp. Madlamini ingane uthi iyagula. Umngani wakho weqiniso usola wena ukuthi unesandla ekuguleni kwengane yakhe. Ngabe iqiniso lelo noma manje? Angikwazi ke nje lokho amampungi. Yabo nje lokho angikwazi. Angikwazi. Mina ngalahlekelwa into zami ngayomtshela umngani wami ukuthi hayi mngani Ntontoni ungalakho ayiphikele. Mina ngazilungiselela umuzi wami. Yes. Okay, walungisa umuzi wakho ndlelani ntombazana? Mina ngathatha inhlabathi yenyawo lezi ingalo umuntu ade hamba kuzona engazazi ukuthi uba ngazisenyangeni kuphela. Oh okay, singakuzwa ngihamba nawe ke manje ngikuzwa kahle ke Madlamini. Imali shuthi wathatha inhlabathi yenyawo. Then wenza. Ngayisenyangeni uthi ingane lo ogangala kwami azibonakalise. Oh. Yebo mina ngisukela ngamuntu. Alright. Angisukela ngamuntu mina. Okay, sengiyamuzwa kuMadlamini uthini. uMadlamini into ayenze yodwa. Wakhuluma amaloba mawuhamba ukushiya khona amaloba ngisho. Wathatha wona kumuntu wamhamba. Wathi akathathe la inhlabathi la umuntu ahambe khona lo muntu ogangile uzovela ngombali. I think manje sengiqala ukuhamba naso isitori sakho uthi okay ma ukuthi ngempela hayi ukuthi ngithini ma ukuthi ngempela ngoba umfana wakho nje ngathi usiyagula ngekhanda but uMadlamini into ayenze walungisa umuzi wakhe yabo you understand so nami usuyambe lento uyabuya ukuthi hayibo ma ukuthi ngempela ingane yakho iguliswa ukuthi iyona le yangena kaMadlamini Shuthi yona. uyabona ukuthi ngiyaphi intombazana uyangithola Shuthi yona. Yena bonke akangithi mfana wami angehlele ngenzansi ngoba ngiyakwazi ukuzala. Yabo uzodwa. Uyazi ngoba phela ingane ziyakhala. La kumina. Ngeke ngize ngisho ukuthi ngizothini ngithini okungcono uMadlamini kulungileka into zakhe asiyithenge siyibuyisele. Okay. Vuma manje. Soyavuma. Okay. Angivumi Madlamini kodwa Madlamini silungisa isimo la. Silungisa isimo la. Angivumi. Hayi ngoba ngivuma. Ngeke phela beke igula phela ngakhuba. Mina ngaloba Uhlale phansi ntombazana. ngaloba inyawo sho soyavuma manje ukuthi ingane yakho ngempela Angiqondile. Ayilungile. Ngilaleleni la. Hayi ngala kusho soyavuma. Angqondanga ukuvuma. Yazi mina ngifuna ukwenza. Futhi soyavuma ke manje. Soyavuma. Ngifuna ukusiza noMadlamini na Soyavuma. ukwazi usizakala. Yasmin bengenankinga naye bengithatha la kudade wethu kodwa uma mefukamela ingane zimoshela thina angeke sidwane lapha sinqoma kuhlukana nganqoma kuhlukana Okay ntombazana awukwazi ukuthi ngithi umngane wakho ngikutshela wena uvuna ingane zakhe ayikho lonto ngesihlathsane kahle yes uyivuna ingane zakhe ngokuthini mengimtshela ukuthi ingane yakhe yethu angabhekisisa angaqala kubhekisisa alandelele ingane ufuna uyilandelelele uma uthi ayichane ngani yawenza uru1 no2 Okay Madlamini yena lo usengijimele enkosini usengijimele Okay usizodwa yazi uthini uyavuma ukuthi okay sharp mawukuthi ingane yakhe ngempela iyenzile lento ucela ukuthi akukhokhele azikhokhe vele Okay akakhokhe sisalapho ke siphinde silungisele inkinga enkulu ingane yakhe ngoba usho ukuthi lo muntu wamahamba first uma ucabanga engakhona ukuthi asize lengane yabantu because akayisiza kahle kakhulu angathi angifuna akhipha umphefumulo ongenalona ngifuna nje abuyise into zami ukuze ingane khona izothola isifundo izothola ifundo manje masazikhopha into zami ayikho inkinga ngoba sasangimbeke alright Madlamini nginawe sizodwa nginawe but lento kumele sisizane sisonkana you understand ukuthi okay Madlamini uyavuma usizodwa uthi okay makuthi ngempela ingane yenzile into eyenzile makuthi ngempela ngoba igula kanje iguliswa ukuthi ngempela ilamalobo ngoba indlela owenza ngayo akekho ozokublame lapho uqinisa umuzi wakho you understand yebo right
but ke sekwenzekile ke ingane kamngani wakho le isiyagula ngekhanda kusho yena untombazana but umbuzo wami uwodwa ke Madlamini ungaqala uphanye lo moya ntombazana ngiyacela ungilalela ngithi mina iyodwa into esicela siyenze manje ngoba uyasho ukuthi lo muntu wamahamba wathi abuya usangalungiseka yena uBoy makuthi ngempela yebo ngalungiseza into zama sekubuya ama TV yami la amakhulu engathanga imali eshisiwe ndodama yasezimayini abuyisa ifoni yami le ngiyithenge ngala mali le nkulu yazi kahle bengimpela lokhu udaba la kwami wabona ngiphila impilo engcono wabona ngcono athume ngani ngicekele phansi okay masabuyisa zonke into zami nje hawu qedile ni understand what Madlamini phinde sithandane njengamathenolini number 1 you understand Madlamini ukuthi thina siphi angilwi nami uyena olwa nami akalina yazi ufunani ufuna usisi unomntwana la usegqilelwa ekhaya so manje uzicele thina ukuthi singenelele ukuthi sikhulume naye akabe izinto zami okay mawakhe uthini wena nangathi ufuna into zakhe hayi ntombazane ngoba ngifuna ingane nami iphile ngempela ingane ziyasiqhatha angeke ngisathi ngiyayiphikela ngeke ngisathi ngiyavuma kodwa ke ngicela ukuthi ngizosithenga mngani nami izinto zakhe hayi sithenge mngeke wami ngizosithenga ngoba impilo yengane yami hayi sithenge mngani wami sithenge izinto one thing ke ngicela understand one thing because thina asina ishongo ngempela ukuthi uyena umntwana you understand mhlawumbe sizomthatha umntwana sithi akahambe aye ukugobela kaMadlamini afike mhlawumbe athi uyamenza ngempela kanti uthola ukuthi akuyena you understand but ke seyisila indaba ukuthi sibuyela kuwena ke emuva wena deep down wena ke mamzodwa deep down ukuthi okay unazo insolonyana ke ezincanyana ukuthi umntwana wakho ngempela ngenze ukuthi guilty akavuma khona uzothola usizo vuma ngeke uzothola usizo khona mase ngizokhuluma iqiniso kona angisamthoni phela nami ngoba ngeke ngayithola yona i-report esikoleni ukuthi hayi into ifoni kathisha ingane lapha odadewabo baqedile nje ufunwani kodwa ke ngoba phela iqala emva kwakuba nje qilahleka i-TV kwaxa TV hayi emva kwalokho umntana mayi ingakho ngithi angiphiki angivumi kodwa ke ngoba ngifuna isimo sengizothenga lezi zinto kuze sibone ukuthi ngabe inkingi ikuphi kumntana nami okay asho ukuthi number 1 wethu oqala lo so i-movement yethu oqala ma umamzodwa uzoyilungisa izinto uzokureplaceela lokho wathi kwalahleka but ke kumele sibe makuthi umamzodwa useqedile bese sivakashela ugobela wakho hayi inkinga ngothatha nginibeke phela ugobela usuke elungisa izinto onthatha nibeke nje futhi uyosho mengayoni ngani usayi kodwa mina ngathi yo yabona ugobela mangasalungise lokho asho ukuthi ingane uzoyilungisa nami ngiyathanda ingane nomngane wami ibuyele esimweni njenganomngane wami ngimthandayo ukuthi into engayifundi ukuthi ingane umuntu ayivune hayi angifuni lapho singame esihlukane right angifuni umuntu avune ingane ekhalelo mamzodwa angifuni hayi ngiyalizwa ngiyazi yes so ukhala ngokuthi isimple lento le ukhala ngokuthi unakho ukuvuna ingane zakho kodwa phela egcineni ngangikwazi ukublame zakhe ingane ntombazana yabo lonto leyo kuhle nami nje abazali bami abafuni lutho ngami yabo lonto leyo angithi asinababa lezi ingane ngizama ukuzinika uthando and ngizama ukuzenzela yonke into manje kusho ukuthi ngeke ngize ngisho ukuthi mangabe ngingasavikela izona ezovikela ubaba yabo angithi ubaba akekho yabo ngubaba wazo ngunina uyazi kodwa mngane nami ufuna ubheka ingane zakho ungaqhathi nabantu ngoba uzoba nezitha ngenxa yezingane ingane ufune uzithande uzinikeze indawo yazo uphinde futhi nabanye abantu ubazi ukuthi bawoba okay Madlamini sibuye ke manje silungisele because ngiyabona siyakhuluma ke siyakhuluma sisabe sibuye silungisele iphathi ngeMadlamini nangu kumama kuyavuma okay iphutha lenzekile uzoyikhava indlela akhava ngayo umngani benu ke buphela bona uzobuyela umngani wami uzobe ngimthanda kabi sobuyelana nje umngani wami as long as khokhe into zami ayikho inkinga hayi ayikho inkinga phela ngayinhliziyo umntwana ngizomusa lapha kugobela ngithi hayi gobela into engithanda ukuthi kumile iqiniso hayi ngizomusa umntwana hayi ngeke wami ngizomusa into engiyithandayo Madlamini ngiyayithakasela ukuthi uthe ugobela wakho makuthi akuyena umntwana uzosho futhi makuthi akuyena uzosho mengeyena okay so mawucabanga ngoba umntwana engekho right ekhanda mawucabanga ukugobela wakho makuthi uyasho ukuthi akuyena umntwana phela mhlambe sengenza phela kula ama-drugs ayasanganisa phela ekhanda but lelo bridge sofika kulona makuthi asiqale leli lokuqala hayi ngizomusa okay uzomyisa okay mazodwa so wena usibhalele wena ufuna usizo lwethu uwena kumele ngizwe ngawo ukuthi uthini uMadlamini Shiziya akasekho trend akalwi akenzini lutho sithini manje ntombazane wena olwakho uhambo lakho lokuqala uthini wena hayi ukusuka kwami nje la sizoxhumana naye engitshela ukuthi TV wayithengephi yayibiza kanjani bese kuba ifoni ngizokuthenga ngimphile ngikubuyisele kuyena ngibonga impilo yakho yazi mama indlela ophila ngayo uyaphila ntombazane uyaphila indlela lento yenzayo because manje wena Madlamini yazi ngikuphi mina kungenza ngempela ukuthi ayithenge lezi zinto ayithenge only to find out ukuthi ngempela ingane yakhe ayenza ngalonto it's possible I'm just saying
ungali nami Madlamini because ngiyabona ufuna ungiqala ungali nami uzoqhuza ngoba ungeke nentombazane sengimoshekile mina ngimoshile futhi sengisho inhliziyo ngizovele ngiqhuze kwami but uyayizwa la ngikhona ungathi thenga izinto ofika asho ugobela mengeyona ingane uyasho ugobela alright akathenga izinto kodwa ngicela ukubuza ke ake ngithi ke nangu ugobele sefike eshoko ngoba Madlamini kumele ukomele uhambe nami hayi so hamba ungahambi wedwa sohamba mngane bazothi sohamba ngana mfesi nje thihli ugobela ngithi ugobela ngize ngathasti molesana hayi ngeke ashaya eceleni ushaya khona uyoshaya khona alright no ayikhulumisike lento Madlamini shuthi ke asibuyisane thina sumndeni singobahleli kanje asibuyisaneni sikhulumeni ukuthi okay sharp usiqedile lento le gobela number 1 number 2 ingane ibe right number 2 number 3 khokho izinto nya kunjalo nje siqedile lo daba look clean mawakho thina hayi ngiyabonga kakhulu alright ngiyabonga kakhulu lohlelo hayi lungisebenzele kusebenzele ne because ubudinga ukuthi ukhulume nawe Madlamini hayi bekunzima okay Madlamini ke kodwa nawe ke ntombazana mfethu awuke mfethu akahali lo mama lona yazi nama ngilo yazi nama ngilo ngimthanda umngane wami because Madlamini ngiyavuma ulahlekelwe mfethu and ukulahlekelwa kunzima angifuni uqamba manga angikublame ntombazana ungangizwa kabi ukulahlekelwa kubhlungu mfethu awukwazi ukuthenga izinto uyisebenza kanzima bese vele happy nyamalale nje kanjalo yabo lonto le so angiphiki ntombazana nawe lo liside lakho yazi but ngithi nanga umngane wakho naye uzoyilungisa side lakhe into yabo so sihlulwa yini thina usihlale kanje silungise lento siqede siphume kuyona ayilungisa akalungi nangakuyeza lonke kubuya into zami phelile alright mawakhe wena usibhalele siyabonga ukuthi ubhalele kusho usondele nganeno sizama ukuthi silungise lento le but angifuni ukuthi intombazane igcine usukhokha izinto only to find out ngempela ukuthi umntwana wakho ngempela akayenza ngalonto but ke intombazane before ukuthenga izinto soqala ukugobela kuqala uyena umuntu ozosenza ukuthi simove because once ugobela because uyasho Madlamini ukuthi ugobela uzosho ukuthi uyena umntwana mangayena umntwana asikho isidingo ukuthi ukhokhe into ongahlangene nayo uyangithola Madlamini nginamanga kodwa bengakaguliswa ubala nama suyidadisha kahle nje bengakaguliswa ngiyathola Madlamini but into engithanda ukuthi uthole ugobela wakho uzosho into eclean uzosho into eclean so okay futhi athi anganibiza noma sesiya lapha kulogobela hayi sohlanganisa lento sozama ukuthi sikhulume anganibiza sihambe nje into eclean yabo into eqondile into engaphazanyiswa umuntu okay but ke ngirong yini mina mangithi umama akaqala kufika egobela before akhokhe ayikhinking but nakhona ma ungangizwa kabi because into zakho lahlekelwa ngiphiki but nakhona futhi uyanqena ntombazana ukuthi mangabe siqale silapha umntwana ukuthi ugobela uyavuma ukuthi uyena umntwana silapha umntwana then emva kwalokho uzobe esekhokhela yabo iqina kanjani asili because nomakhelwane ingane zandawona umngane omkhulu suka kude kabi suka kude kabi okay ikliniki Madlamini manisho njalo ke mina ngizwa ngayo ayikhinking futhi nami ngiyambongela phela umngane wami ukuthi azabhalelela ngoba phela mina nje benekhanda eqinile mina bengisethe ngiyambonisa ngale ngane futhi bewezalinyazwa abantu ngoba ngoba mina ngimlimazanga izwa lonto bewezalinyazwa abantu ngale ngane ngoba ingane izihlupha ngisho umuntu ongenanhliziyo izwa lonto igcina ngale seyilimele okay ayikhinkinga umntwana ke mama into esokusiza ngathi thina sisho umntwana mase siqeda ukugobela steps oqala leso steps sesibili umntwana kumele simenzele icounseling umntwana kumele siqale simlungise ngempela uzothatha ingane ngoba usho nje ukuthi yatshotha ifoni kathisha watwadi so yabo ukuthi umntwana kancancane uyaphuma endleleni yes ngoba esho noMadlamini ukuthi ngathi ingane iyahlupha nasemphakathini so into esizoyenza thina sisho sizoqala silungise le kagobela masiphuma kule kagobela then umntwana sobe sesiqala inyathelo zakhe ukuthi simlungise because samncane umuntu ona 14 mncane lo muntu yazo lonto le silungise simqale sihambe icounseling umfana simlungise nje simuthi abe grand understand but ke soqala ngisilungise le ukuthi siqale ukugobela kuqala Madlamini hayi ngiyabonga ntombazane yazi ngibonga ukuthi senehlisa umoya mantombazane futhi bengekho into ebengizoyenza ngikhathazeke ingane yami ile ngane ngikhathazeke ngayo ngoba ngiyabona hayi izomlunga umphakathi khuleka umntwana uzolunga uMadlamini ukhona nami ngikhona sikhona sonke somlungisa nje umntwana khuleka hayi ingane nje solo kusiyilungisa ntombazane ungakhathazeki ngiyabonga alright Madlamini udane ngiyabonga mngane wami uzokwazi ngiyabonga umngane wakho phela umngane wami ngiyamthanda ngoba ufuna ungishaya nje kuthi phela ngibhedelo ngoba uyangazi nje Dlamini alright lo iclean kakhulu Mzansi isitori sala ekhaya sikhulumisi silungisile lento uMadlamini siyayilungisa sayizwa iside lakhe siyalizwa iside labo sisizodwa so yonke lento siyilungisa sindawonye because vele ayikhulumisi thine sincanywa nina because nina nisitshengisa uthando iviki neviki beke into engithanda kunini ukuthi nasithanda imina uMatifane ngale elungisa umjolo ngila nami ngilungisa abangani bethu emva kwalokho uzophinda ungithole ngale ngithini ngibuza abantu ukuthi abondli ngani
yayizwa lonto le amashow ethu clean umatifane ngale ntsholo ngikhona la nce i-clean lento ayikhulumisa sesilungisile into yabafethu sigrandi mina ngiyaphuma la njengamanje I'm out because labantu besifazane bengazi bangishaya but I'm out danko